ngifisa ukukhuluma ngodaba lwenye insizwa ngapha eMbumbulu. Insizwa nje lesencane eyaba nebhadi ke nokho. Ngoba thina emakhaya angazi kodwa lensizwa lukhona lolu daba lapha ku Facebook. Ngethi ngoba sithathe udaba lwayo nje belibhalile senze copy and paste, asilibhalanga ngendlela engijwayele ukubhala ngayo ngoba ngithema ngilifunda luyafundeka lona ne DJ kune redundancy there and there ngoba angikaze ngihluze. Lukhona ku Facebook eMsimenzi Sistomedia SA Facebook page yethu leyo. Usizo lwensizwa yaseMbumbulu okwakusolakala ukuthi ihlanyiswa imali yama Nigerians. Lensizwa le ngithema ngikhuluma nayo emva kokufunda udaba lwayo iyachaza ukuthi isimo sawo njengamanje asisihle, akuhlangani lutho, ayikho into ehamba kahle kuboya, kuyona ayikho into ehamba kahle kuyona. Ithi lensizwa kuthe ngo 2015 kanje ibifunde iUNISA yenza teaching ifxhaso NSFAS funa NSFAS. Ithi kuthe isafunda nje uNISA ibifuna namatoho yayisifonelwa ngomunye umfowabo wathi yazi mfethu ngutholela itoho la efanele ulenze woza la eThekwini edolobheni ngase Shoprite, angisazi ukuthi imuphi Shoprite lapha eThekwini. Ithi ke lensizwa bese ethi umfowabo uzosebenzela nazi insizwa lezi ezisebenza ngamafoni ekhanda amafoni ama Nigerians. Uthi ke lo mfo nangampela lezi insizwa zingithathe zithi ngizosebenzela eMega City. Zazi nesitolo nje lesamafoni, khanda amafoni, faka office bamafoni, yabo nje lento yamafoni. Uthi ke lo mfo kusukela lapho impilo yakhe yavele yashintsha ngoba uthi ngesikhathi eseqashwe lezi insizwa wayesebenzela eMega City, ehlala endlini lapha endlini yakhe eMlazi. Uthi lezi insizwa njalo mayifika emsebenzini lesitolo samafoni kwakusala yena yedwa, wayivula yena ngabo 8 evale ngabo 6 ntambama. Kodwa lezi insizwa zayifika okuyizona ngama Nigerians ezingabanikazi balesi sitolo. Uthi zayifika ngabo 10-11 emini. Uthi njalo nje mayifika zimphathela iplate lokudla. Zazimphathela iplate lokudla. Ebese uthi njalo nje zimthengela ukudla. Zazimthengela nje ukudla. Uthi ngisho endlini yakhe yena wayengapheki engena amabhodo. Uthi zazimthengela ukudla bese kuthi njalo zazimholela njalo ngeweekend zazimnikeza 1700 njalo nje ngishuthi ngeviki zazimnikeza 1500 lezi insizwa zimthengele ukudla. Uthi nje ngavele ngabona nami ukuthi ngiyasebenza la ngoba uthi yayingena imali kule sitolo samafoni. Uthi lo mfowabo wasola ukuthi lezi insizwa ngathi ithwele ngendlela imali yayingena ngazo ngoba abantu babefika beshiya ifoni yona ayifike ibhale phansi, ibhale i-serial number i4 yabo, ibhale isifoni imnikeza islip umuntu 1 2 3 seyifikile lezi wonke lamafoni ashiwe zifike ziwakhanda amanye ihambe nawo zithi izobuya nawo ngakusasa. So uthi yayingena imali lo mfo kanga ukuthi wazosola na ukuthi lezi insizwa ngathi inomuthi. Uthi maye qhubeka esebenza lesitolo sami uyasolwa futhi ukuthi nalokhu ukudla ngoba njalo nje mayifika lezi insizwa ngabo 10 zimphathela ukudla bese kuthi intambama iphinde zimthengele okunye ukudla. Kwesinye isikhathi zingafiki la esitolo kodwa zimlethela imali yokuthi athenge ukudla bese ziyahamba. Uthi nje naye wazwafunda lo mfo ukuthi efunda ama basic ukuthi njengokufaka uface wefoni, umuntu mayezofaka iface wefoni isiyakwazi ukucinga uface omesha lefoni iwufake, yayingasalindi lama Nigerians. Yagcina lokho isikwenza ngisho endlini yayo eMlazi la ehlala khona ngoba yafunda into eziningi ngefoni. Kanti ngala eceleni lensizwa iyayishaya isiginca umuntu oshaya isiginca.
yayithanda kakhulu ukushaya isiginci. Uthi ngangithi mangisemlazi mangingathatha isiginci ngashanje isiginci vele kufika abantu bezongipha imali. Kangangokuthi ngagcina sengithanda nokuhamba naso isiginci. Uthi mangeke ngahamba nje naso ngathi ngiyashaya nje. Ayivele bethi ubuka abantu kimi. Bengiphe nje imali. Uthi ngaze ngasola ukuthi oh laba abantu laba banomuthi. Laba banomuthi wemali ngoba shuthi lokhu ukudla banginika khona nakimi. Uthi ngoba imali indlela eyengena ngayo lesa sitodlwana samafoni. Uthi iyayingena imali kancancane ufika abantu bezoyishiya amafoni, befika abantu bezoshiya amafoni bakhokha abanye yabo. Ithi ngagcina ngasola ukuthi ithi ngisho ekhaya mangiye khona bekufike cace mangifikile. Kufike nje kucace futhi mangikhona thothi ngifona la customer ngisekhaya ngifona la customer hayi manje ifoni yami inenkinga kanje. Uthi ngase ngazi nanokuthi ngase ngazi nangekhanda ukuthi ifoni manje inenkinga ishuthi ifika ukuthi izolingiswa ngemali engaka yabona. Uthi manje mangisekhaya bebona ngithenga senginanemali. Uthi bevele bethe ekhaya hayi ngathi khona ungasahambi kahle kuwe uguliswe ngemali uyabona. Shuthi yabo ile mizi yasemakhaya nje le. Uthi lo mfo ngithe nje kusenjalo senginemali. Uthi sengihlezi uthi ke nginikeza 1700 kuze kushayele enye weekend ngingawusebenzisile ufike umuntu. Uthi sengihlezi nginemali. Uthi ekhaya bagcina sebethi ayingeke wena uguliswe ngemali wena. Bagcina sebethi uguliswe ngemali bamsolo yabona. Uthi ngingasenasikhathi nje sengihlale ngibhizi ngihlale ngumuntu obhizi mangihamba ngesiginci abantu bengipha imali semsebenzini lapha ngiyasebenza afika lezi insizwa lezi ikhanda amafoni zatha zingipha imali zingithengele ukudla every day. Uthi ngathi nje ngisuka ngelinye ilanga kwavele kwafika imoto cishe ngabo 20 ngoba lento yayenza ngabo 2014 2015 kanje. Ithi ke lensizwa kwathi emva kwesikhashana nje emva kwenyanga kwavele kwafika imoto emva kwenyanga nje kwafika imoto isuka ekhaya kubo. Yafika kanti imoto ithunywa abazali bakhe. Uthi yafika imoto yafika yathi yazi sizocela lapha ekhaya kuzoba nomsebenzi sicela ukuthi ube sekhaya. Ithi ke ngase ngicela ithi lensizwa ngase ngicela kula manager kulezi insizwa ngisebenza nazo abalumu engisebenzelayo ngayitshela ukuthi yazi lapha ekhaya bathi kunomsebenzi okhona ngicela ukuhamba nabo bengilandile. Uthi ke bafike ekhaya bathi akho umsebenzi la wena uguliswe ngemali wena. Ayikho futhi into ufuna nje welashwa. Usuthanda imali ngendlela eyisimanga yabo. Uthi ngaxakeke ukuthi kanjani manje. Uthi lo mfo bavele bangithatha ekhaya bangisa kumuntu uyabona. Uthi ngaxakeka nje ukuthi manje ngiyaphila mina ukuthi sengiyasebenza nje. Uthi bangithatha bangisa kumuntu basuka lapho bangithatha bangise esibhedlela. Uthi indlela engacasuka ngayo ngathi sengibheke esibhedlela ngafike ngathi ngithi esibhedlela lokho ngibatshela ukuthi anginalutho ngiyaphila. Ithi ngiphila ngingenalutho nje ekhaya bedide ukuthi sengiphatha imali. Uthi ngathi mangifika esibhedlela into eyenza ukuthi kuze kuthiwa ngigula ngempela ukuthi ngafilala imali ngibuza amanesi ngithethe ngwatshela abantu anginalutho yilabo abantu abangiphaphelayo labasekhaya. Uthi ngathetha bavele bangivalele esibhedlela kwathiwa ngiyahlanya ngava. Uthi manje ngicasulwa izinto eziningi. 1 umsebenzi umila ngisezohola. 2 indaba yaseyunisi sinqamukile. Abantu abangifuna ifoni yami ngoba ifoni yami siyithathiwe nje. Uthi ngavele ngaphanya ngagcina ke sengihlanya lokho ukuthi manje ngishaye wonke umuntu esibhedlela kwavele kwathiwa ngihlanya ngempela ke manje. Uthi kusuka lapho ngiyeka indaba yesikole ngagcina uthi yahamba ngahlala esibhedlela ngaze ngaphuma ngithi ngiyaphuma ifoni yami vele ayisekho isitolo nalama Nigeria sathutha angisakwazi nokuthi ayekupha angisakwazi nokubuyela emsebenzini. Uthi yavele zahlapha nje khona lapha into zami kuze kube manje into zami ihlaphakile ngenxa nje ukuthi uthi yebo ngabona khona ama Nigerians la ukuthi athwele khona into anayo edonsa imali kodwa abantu abafike benza izinto zaba worse ilabo abasekhaya kubo walensizwa. Ngiyayazi ke lento ukuthi abantu bekusukele bethi uyagula ungaguli. Ukuthi mawusucasulwa wena ukuthi bakusukela
kuvele kube sengazuthi usugula ngempela ke kubona ububona wena ukuthi angiguli. Lento sikuyenziwa na ukuthi angithi umuntu ogulayo akavumi ukuthi uyagula. Umuntu ogulayo nje akavumi ukuthi uyagula. Futhi umuntu ogulayo mayibona ukuthi yazi laba abantu aba understand ukuthi angiguli mina ngiyaphila. Angithi kwazi umuntu ogulayo uyafihla akafuna ukuvuma. So muza ukuba understand ukuthi anginalutho angiphazamiseke indawo. Ingaleso sikhathi lapho kuvela izinto ezibe worse khona. Ngiyezola kakhulu lensizwa ingibhalele nje ku inbox. Izama ukuchaza isimo ebhekene naso esingesihleke ayisakwazi nokusebenza ayisakwazi ukwenza lutho itoha lisekho. Udaba nje lolu engithe angidlulise nalo olubhlungu ke nokho. Ngoba kwesinye isikhathi mhlambe kuba soft mase ngilidlulisa la udaba kodwa ngesikhathi ngikhuluma nomnikazi walo nami ngiyeza ukuthi lo daba lolu lunzima ngize ngithola ukuthi nami sengifikula na izinyembe nje mangikhuluma naye. Kwesinye isikhathi ke ngisuke ngingazi ukuthi ngizomnika iphi advice ngoba akukho phela mina ine security lensizwa ine certificate certificate security grade C ne CCTV certificate. Angiyazi CCTV certificate ukuthi iyenzani. So makukhona umuntu ongaba nendlela yokuyisiza mhlambe ngaqhamuka ngoba inhloso yawo yayilapho. Siyabonga kakhulu.